Uyavalwa umhlangano namhlanje. Umgido abantu bonke kusasa, inkosi ibusise. Uyaphuma umhlangano ngoMsombuluko, uya eKholwane Friday. Ngiyisabatha elizayo aka-16 no-17 November. Cela ningiphelezele ngesenkonzo esilweni esigodlweni. Nkosi ibusise.